umgcaco nesifo izinto esingasho sithi zicishe zifane ngoba lona wesifazane ngenkathi ekhishwa kubo usuke ebulawa esibongweni sakhe aphenduke umufi azi yingakho kwavela negama elithi ungumfazi ngoba ufa azi bambulala azi esibongweni sakhe asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethe nezinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluma uzokhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesinto wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa zimbiza ngonduna kandaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga kwathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipho seshaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umushaka kule channel bafowethu ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhishiwe kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi channel ethu enkulu impunga yesintu TV kuhlelo lwethu la sithi khona sikreza kogwansile ukuthi nami ngifike njengempunga yesintu ngizonisikela kwelinonile ngidlulise lokho amakhehla ngembethe anginikeza kona ukuba ngikunikeza abantwana babantu ukuze bakwazi ukuthi kubaphilise baningi kakhulu ke bafowethu esekubaphilisile bahleze bengishayela ayikho into engijabulisa njenganaleyo umuntu mengishayela athi impunga yesintu angikaze ngikubone angikaze ngifike emphelandaba kodwa ngabamba enye yenkulumo zakho la kumabona kude wakho impunga yesintu TV ngabe sengihamba ngiye ekhaya ngayokwenza ngawubona umehluko kukhona insizwa yasempumalanga yasuka empumalanga yadweba ezala kwaZulu Natal mayifika lensizwa emphelandaba yathi ngingayishoka igama mayifika la emphelandaba lensizwa ngilindele mina ukuthi lensizwa izolwethula udaba lwayo ayinsizwe lokhu izixoxele nje ngithi hayi ngesizathu sokuthi manje mnewethu kukhona nabanye abantu abezayo ngicela ukuthi singene udabeni ithona cha bengizohlala nje nempunga ngibonge ukuthi impunga yesintu ngafunda lukhulu mina kwimfanekiso eqoshiwe ngabe sengenza ngawubona umehluko phezulu kwempilo yabo ngithi akikulethela idrink nje awucabanga idrink esuka le empumalanga wakwayiphuza idrink esuka le empumalanga ize kuwena isuka empumalanga ize kuwena yiloko nje bafowethu kungijabulisa njengempunga yesintu ukuthi abantu bayasizakala yingakho nami ngiqhubeka ngiwudlulisa lo myalezo engunikezwe amakhehla ngoba abantu bayasizakala kakhulu ayibasizakala kakhulu kodwa ke bafowethu ngiyacela ukuthi ningixolele ukuthi manje ngishayela ningangithuli angeke nikwazi ukungithola nonke ngesikhathi esisodwa kodwa ningithola bafowethu ngaleso sikhathi umuntu esobe sesivunywa ukuthi akwazi ukuthi angithole namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuthi sikhulume indaba ebalekile kakhulu nako lokho futhi ngizokuveza ngikubeke ukuthi umbukeli wempunga yesintu TV ofake isicelo sokuthi sike sisidingide lesihloko lensizwa mayingishayela ithi impunga yesintu ngiyacela ukuthi ube usenzele umfanekiso oqoshiwe la uzobukhuluma khona ngowesifazane othe uma eganile wabe mhlambe sehlukanisa wabe sebuyela kubo okanye wabe sezimela nje sezihlalela yena emva kwalokho kwabe sekufika indoda yathi yamthanda yabe nawo leyo ndoda sifisa ukuthi imlobole ngizoyibeka lento ngendlela eyibeke ngayo lensizwa ithe lensizwa owesifazane oganile okanye owesifazane oshadile wathi umeshada noma egana kwafika isikhathi kwafika inqushunqushu ebudlelwaneni bakhe mazifika inqushunqushu ebudlelwaneni bakhe bagcine sebenza lento ekuthiwa idivorce esingayazike nokho thina kwisintu sethu yabe sithi ke lensizwa ke ulotsholwa kanjani ke impunga yesintu lo muntu
yabe siphinde iqhubeka futhi sithi uma kumuntu wesifazane kade sedivosile kuke kufanele ukuthi alotsholwe kanjani. Uzolotsholwa bokandoda le ekuyiyona kade eganele khona noma uzokwenza kanjani. Ake sizwe ukuthi ke sithini isintu. Mina ngiyimpunga yesintu ngizokhulumela isintu ukuthi sithini isintu. Yingakho ngihlala ngaso sonke isikhathi ukuthi mawungena kule channel kusuke kungafanele ukuthi ulindele izinto ngendlela ezovuna wena. Kodwa sikhuluma izinto ngendlela evuna isintu. Ngoba isintu sethu isona esimgogodla wempilo zethu. Isona futhi ekubalekile ukuthi sihambe ngendlela yaso. Uma sithi isintu kuhanjwa la nathi sihambe khona. Ngokwesintu sethu owesifazane uma egana ukakhishwe kubo ngembuzi ebizwa ngophaphe. Ngenkathi ekhishwa ngembuzi ebizwa ngophaphe lona wesifazane kusuke kufana nokuthi uyabulawa esibongweni sakhe. Uyovuka phambili. Yingakho umgcaco ungahlehli noma kuthiwa khona isifo ngoba lezi zinto zombili izithupha ziyogwayini. Umgcaco nesifo izinto esingasho sithi zicishe zifane ngoba lona wesifazane ngenkathi ekhishwa kubo usuke ebulawa esibongweni sakhe aphenduke umufi azi. Yingakho kwavela negama elithi ungumfazi ngoba ufa azi, bambulala azi esibongweni sakhe. Ngenkathi lembuzi izohlatshwa usuke ezobulawa esibongweni sakhe, ezohamba ayekovuka esibongweni esisha la eyoganela khona. Ngenkathi ke lo wesifazane sekhishiwe kubo afika ngeniswe ngale la eyoganela khona. Uma engeniswa leyo ganelwa khona bese kufika isikhathi sokuthi ke manje kuhlatshwa inkomo yokumqholisa ekuyiyona inkomo emenza umfazi ngokuphelele phakathi komuzi. Sike sakhuluma ke ngento efana naleyo. Sengenzela ukuthi umbukele omusha angasali akwazi ukuthi lento esiyikhulumayo kubo nogwaje omhlophe ugijima ehlungini emqondweni wakhe. Ngenkathi lona wesifazane seqholiswa la aganele khona umswane waleyo nkomo uke ugqitshwe esibayeni sala eganele khona. Lokho kugqitshwa komswane kuwuphawu lokuthi lona wesifazane iliba lakhe lila. Le nkomo lena yokumqholisa iyona emenza ukuthi abe umfazi wale ekhaya. Inyongo engena kuyena iyona ethi yena umfazi wale ekhaya. Ngokwesintu sethu ke bafowethu isehlukaniso asikho. Uma indoda yomuntu oganile isidlule emhlabeni esala lona wesifazane kukhona umkhuba noma usiko olwenziwayo esintwini sethu. Uzokhumbula futhi ukuthi mawufunda incwadi esihloko sithi sithini isintu uzokwazi ukubona umehluko phakathi kwesiko nosiko. Kubalekile ukuthi mongawazi umehluko uzitholele yona lencwadi esihloko sithi sithini isintu ukuze uzokwazi ukuthi ufunde uqonde. Lo siko ke bafuthe ngikhuluma ngalo usiko lokungena okunhloso nqangi yalo kukuvikela phakathi komuzi ukuthi kube khona izingane ezizoba amalongwe. Lona wesifazane ngesizathu sokuthi uma seganile usuke seganile isehlukanisa sikho angeke futhi akwazi ukuthi abuyele kubo ngoba ikubo sekuyilona leli aganele kulona. Akufanele futhi ukuthi kube khona enye indoda azohlangana nayo ngoba ukuhlangana nayo naleyo ndoda kuzophenduka ukungcola phakathi kwalomuzi kanti nezingane ezizotholakala zizoba amalongwe le ekhaya. Bese kuya ngokuthi ke manje na ke ithongo lale ekhaya linolaka kangakanani. Uma lithukuthela ithongo lale ekhaya lezo ngane lingaziphambanisela okanye naye lo wesifazane kungenzeka into engafanele ukuthi yenzeke kuyena. Angikho ke kodwa labe ngikhona ngike kutheni iyona nto ke le yenza ukuthi isehlukaniso ngokwesintu sethu singabibikho. Umuntu obegane kanjalo wakhishwa kubo wabulawa wahamba wayovuswa esibongweni sendoda waphinde waqhoyisa waba umfazi. Akakwazi lo muntu ukuthi abuyele kubo okusho ukuthi ke lo muntu vele ngeke azalotsholwa. Asiphinde sibuye futhi manje sibuke kumuntu koshadile ngokwesilungu.
Uzokhumbula ukuthi lo muntu ngenkathi elotsholwa kusuka inkomo komunye umuzi ya komunye umuzi. Laba bangale bokamkhwenyana basuke sebebhalile ukuthi lo sekumakoti walekhaya. Bese kwafika isikhathi ukuthi ke bashada lokho abashada ngendlela yabo. Mhlambe bashada ngesilungu, bangazigcina ezinye zezinto zesintu. Usuke ewumfazi walapho kwaphuma khona ilobolo, kodwa kukhona izinto ezingaphelele. Le ngifuna ukuyakhona ngiye ekutheni abantu banezinkulumo abazikhuluma ukuthi umuntu oshade umshado wesilungu akayena unkosikazi lo muntu walapho la eshadele khona. Unkosikazi wakhona kodwa ongaphelele ngesizathu sokuthi izinto azenziwe ngokuphelela. Akusho ukuthi wena ngoba naku uyazi ukuthi lo muntu ushada umshado wesilungu akazange akhishwe lona owesifazane kubo, wangeniswa ngapha bese wena ucabanga ukuthi intombi leyo ongayishela uyilobole nawe. Cha, umuntu wesifazane akalotsholwa kabili, ngoba noma kuthiwa ke manje naku-ke intombi bisayingoduso, yathi mayisayingoduso isalotsholiwe kuphela, imindeni ingakahlangana okanye bengakahlanganiswa. Ngoba nako lokhu kwesilungu uzokhumbula ukuthi ngokwesintu sethu akuvumelekile ukuthi kwenzeke, ngoba kusasa kudala ukugula kuthina abantu nasenganeni, ngoba izingane zigcina manje nasezibangwa abantu abadala ngoba kusuke kungaphelelisiwe izinto. Kodwa ukwenziwa kwabo kusuke bevumelene laba abaphilayo ukuthi labantu laba bayenze leyo nto. Engisho ukuthi abantu abashade ngaleyo ndlela musa wena ukuthi uzomshela lo muntu wesifazane ngoba ushade ngokwesilungu okusho ukuthi akayena umfazi. Uyena umfazi kodwa izinto ezingaphelelisiwe ekufanele ukuthi zipheleliswe bese abumfazi ngokuphelele. Uma kuukuthi insizwa kade ilobola intombi bese kwangaba khona ukubona ngasolinye mhlambe lo wesifazane kwakhona iphutha elithila lenzayo kwaze kwagcina manje sekufinyelela ekutheni bagcine behlukana, isilobolo ilinsizwa ingazange izibe nephutha kodwa iphutha liko wesifazane. Kuke kufanele ukuthi lona wesifazane uma sekushaya isikhathi sokuthi alotsholwe, indoda mayineqiniso lenezala lentombazana kusuke kufanele ukuthi ilobolo lalensizwa elobole ngalo ilithathe libuyisele emuva. Nakhona futhi bafowethu akufanele ukuthi sithi thina sohamba siye kwalobola bese thina senza izinto ezingalungile bese emva kwaloko ukuthi sekwenzeke into engalungile mhlambe nawe usube namaphutha amaningi kwazi kwagcina mhlambe sekwenza ukuthi manje kube khona uqhekeko bese kube ukuthi wena uzothi ilobolo lakhe alibuye. Bafowethu, akufanele ukuthi nathi kube khona izinto ezizogcina manje nasezenza ubutha, kodwa sikhona isimo la uthola ukuthi kuyabonakala ngempela ukuthi cha lensizwa izange yenze lutho, ayikho into ebheda ayenzile, kufanele ukuthi ngiyibuyisele inkomo zayo. Ngoba umuntu wesifazane akalotsholwa kabili bafowethu, akalotsholwa kabili. Yebo-ke ke sithi ke mhlambe naku-ke kwenzekile ukuthi mhlambe insizwa iyona mhlambe yenza iphutha mhlambe elithile kwabonakala ukuthi owesifazane mhlambe akusafanele abekezelele leyo nto. Kulungile ke esimene esifana naleso mhlambe insizwa sifike futhi yazalisa nokuzalisa vele ngeke sabuyele emuva. Kodwa ziba khona izimo la obonayo ngempela ukuthi kudlaliwe ngalensizwa, lona wesifazane uyena obe nephutha. Kusuke kufanele leyo ndoda ukuthi uma eselotshola umntwana walo ilithathe ilobolo lalensizwa ilibuyisele emuva. Labe sikhona bafuthu sikhuluma ngomuntu wesifazane obekade eganile ukuthi uyalotsholwa yini uma ukuthi usenze isehlukanisi. Ngikubekile ke mina ngiyimpunga yesintu ukuthi ngizokhulumela isintu ukuthi umfazi womuntu akalotsholwa. Umfazi womuntu akagani, umfazi womuntu uyozafe umfazi womuntu la eganele khona ukuthi sebehlukene. Akusho lo ukuthi athole enye indoda ezomlobola ngoba inkingi izosuka mase kuthiwa usedlulile emhlabeni, ngoba umswane wenkomo aqhoyiswa ngayo umswane wenkomo aqhoyiswa ngayo wagcitshwa lapha kuleya ndoda ayigana kokuqala. Ngokwesintu sethu umuntu esifazana ukugana kubekayo. Engisho ukuthi ke ukuphendula wena insizwa yakithi akalotsholwa kabili umuntu wesifazane. Umuntu okade seganile akalotsholwa akabuya phinda lotsholwe lo muntu, akabuya phinda agane futhi ngoba ukugana umuntu ugana kubekayo. Ingakho ngithe la ngizokhuluma ngokwesintu ukuthi sithini isintu noma ngaze kuthiwe sebehlukene basenzile isehlukanisi.
kodwa wena insizwa uzohlangana nalowo muntu wesifazane kufuna wazi ukuthi ushele umfazi womuntu, ulobola umfazi womuntu uma ulobola umuntu ofana naloyo, ngoba ngokwesintu sethu umuntu wesifazane ugana kube kanye, akagani kabili. Asibonge kakhulu ngokunubukela umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu Impunga Yesintu TV. Bese siqhubeke futhi sizithenge incwadi zempunga yesintu. Ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks, uma useThekwini naseMaritzburg yakwazi ukuthi uzithole. Na ku website yakho niyakwazi ukuthi nizi-order, bakwazi ukuthi benze inhlelo zokuthi banithumelele zona. Kanti futhi uyakwazi futhi ukuthi ushayele nathi seimpunga yesintu ukuze sikwazi ukuthi sikuthumelele zona incwadi zethu noma ngabe ukuphila ukhona. Asiphinde futhi ke bafethu ke subscribe ku channel yethu bese sithi nje impunga.